Hey, awehlisa nakho ukushisa sithando sami. Yabo sithando sami liyashisa nelanga. Hayi lezi insuku libasile hayi. Sithando sami. Njengoba bengicelile ukuthi ngicela ungiphe imali engango-15,000. Ngifuna ukurejistela ukufunda, ngifuna ukwenza ne-teaching. Yazi unamanga. Shusa nje kahlahla ayikho into eyiqiniso ngawo. Chaza ukuthi ngikuthatha phansi noma ngishona. Yabo kwalo negama lomjayelo usigama lakho akulona. Wena yini noNthemba? Wena ubusisiwe ngini? Ngononhle lena ungabuza noma bani. Wena ubusisiwe ngini? Shusa vele kahlahla amanga nje into yakho sisi. Yema. Wena izolo besiphuma kona izolo. Wena kanti unosibonisa. eThekwini nijola khona. Ntambama awulalanga yini? Ulale nobani? Ulale noSandile bakaMabaso. Maphi? Elokhunjeni ehotel eThekwini. Ekseni namhlanje, ekseni kanti nomhlakaniphi mthini. Hey. Before ufike la kumina futhi endleleni uhlangane nobani? Uhlangane noSiyami. Wamtshela ukuthi uyakini, wamtshela ukuthi yakwenye indawo uze. Kunamhlanje wena uyikona la kimi, uyona lemono kuThobani. Kanti wena umuntu onjani ngempela? Yazi manje, khona uzofona njengamanje. Umagic in 5 seconds. 5 4 3 2 Zoke ngiyizi. 1. Ngitheni ke kuwena? Hey. Sengibona kwamali yakho sengiyahamba ngibongile.